Khosi Nation, bafethu hhayi, sengicabanga ukuthi isizini noma ingavulwa kusasa manje. Hhayi, ivulwe kusasa bafethu. Khosi Nation, ufikile u-Eden bafethu, ufikile u-Eden naye usayinile manje bafethu ngokuphelele i-Unknown Silicazer. I-Unknown Silicazer bafethu. Uma kuthi niwabukile amavidiyo alo muntu lo bafethu, eish, i-free kick la, i-free kick eshaya lana bafethu. Ngivele ngibazwe lo mdudu bafethu, abalo mdudu usishabalala ngempela bafethu uma bengaliphakamisa izinga. Bazowadla ama-ice ebhentshini. Yabo lento ye-case ukuthi iloku ilekho i-competition ingekho bazi nje ukuthi hhayi vele kuzongena bona. Basenkingeni ngempela ngoba bona oSirino ngempela kufanele bephakamise izinga. Ngoba baningi abasazohlala ebhentshini bedla ama-ice bafethu ngiyanitshela. Ngiyanitshela ngoba isi-announce kanje i-case. Ngiyanitshela bafethu. Ngiyanitshela bafethu. Naye usayinile bafethu uGqonqa wethu. Sesinogqonqa ababili manje bafethu, sesinogqonqa ababili. So nje hayi bafethu noma singavula le season bafethu, especially nje ngoba sesithola unumber 10 ne-striker bafethu. Hayi mina ngibona bafethu sesibophile ne-left back laphana sivalile manje ngoshinga. Ayivula isizini bafethu, ayivula isizini. Khosi Nation, ayivula isizini bafethu, ayivula isizini. Sazobona lukhulu kule season le bafethu.